Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo. Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu UyiNkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Muhle nangalo usuku lwanamhlanje usigcinile. Awu bakithi. Sesiphumile emkhosini. Sesiphumile. Abaningi sebedlile. Abanye hayi akakadleki. Kodwa abaningi sebedlile. Lokhu kudla kugcina ngonyaka odlule. Ngifuna ukuthi ngiqwashiseke ukuthi uhlale kuJesu ungasuki. Uma kungenzeka khuleka kaningi. Uma kungenzeka funda izwi. Uma kungenzeka yipha abampofu. Noma ungasekho emkhosini kodwa ukhuleke nje. Ngoba uSathane uyahamba njengebhubesi elibhodlayo, ufuna akazomgwinya. Kodwa lithi izwi 1 Peter chapter 5 verse 7, melanani naye niqinile ekukholweni, nazi ukuthi lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Ngakho-ke qinani bazalwane, niqine. Uverse 8 lo ngiyaxolisa. Uverse 7 uthi niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngoba uyanikhathalela. 1 Peter chapter 5 uthi uverse 8, qondani nilinde isitha senu uSathane. Siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. Melanani naye niqinile ekukholweni. Verse 9, nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Masiphuma emkhosini ofana nalona-ke. uSathane uthukuthele. uSathane uthukuthele indlela emangalisayo. Yabona ulwandle mawuthiwa luthukuthele ludla iy'ndwane. Noma umfula uthukuthele udla iy'ndwane, ugcwele kunjalo kuSathane. Ungalivezi-ke ithuba, ungamniki ithuba. Bese uyaxegisa, uphole, ubande ngoba uzokwenza isilo sengubo. Hhayi uzodlala ngawo. Qinisela-ke mntaka baba, emva kwensuku eziwu-21 ungadli, wagcina ngonyaka odlule, wathembeka kangaka, usuzodlala uSathane. Abanye bebenazo izimpi ey'nkulu kakhulu ngase isikhathi somkhosi, banqoba. Abangakaboni banqobile, bazonqoba. Abangazange bahlangabezane ney'lingo, ngiyakutshela ziyeza. uJesu zafika ephuma khona ku-40 days. Ngakho-ke ziyeza. Ngethemba abaningi sebeyibonile lento engihlale ngisho. Ngithi u-3 days no-7 days imikhosi enzima kabi. Ungcono kabi u-21 days no-40 days. Ngiyakutshela mina. Abebesinabo-ke ku-21 days babonile ukuthi bekulula kangakanani. Ngoba ukuthi uyazitshela nje, utshela inyama yakho ukuthi lalela-ke inyama. Yabo nje ubulamba nje ngo-1st day nango-2nd day. Phela nini u-21 udle. Bese vele iyakhohlwa inyama, iya-adjusta bese kuyalunga. Kanti lo 3 days uvele ngaphambi kwakusasa mina ngiyadla. Usilokhu uhlala ulambile uthi uteleka-ke ulwa nendlala. Hhayi. Umkhosi u-21 days no-40 days. Landa iy'nto zakho uzozibona wena. Abanye benu-ke baphilile kade bedla amaphilisi. Ngiyacela uma uthatha isinqumo sokungaqhubeki namaphilisi, hamba uyohlola ukuthi uyaphila yini. Ngoba phela khona lo owathi kuwe une-BP. Khona lo owathi kuwe unoshukela. Khona lo owathi kuwe unesifo esithize. Mnikeza ithuba lokuthi ayokuhlola abese kusho yena athi asisekho. Uyazi ukuthi ke lento isezwini. Uthini uJesu mayeqeda ukubuza abantu abayishumi bekhala ukuthi bafunani? Wathi abahambe bayoziveza kumpristi. Kwakuwumthetho ukuthi uma kade unochoko usukholelwa wena ukuthi usindile, hamba uyoziveza kumpristi. Kube umpristi oshoyo ukuthi ususindile. Nanko-ke amadoda ayishumi ehamba ephulukiswa endleleni. Ebona lonto ahambe njani engakasindi.
kodwa hamba ngoba elalela ukusho kaJesu uthi hambani niyoziveza. Uma endleleni besinda awuyajika umuntu nomina ngifuna ukubonga bayahamba abanye bayoziveza kumpristi. Nawe-ke wenza izwi, uma ukholelwa ukuthi usindile hamba uyoziveza kudokotela owathi uyagula akuhlole kusho yena athi ususindile. Futhi ungaphatheki kabi uma ethi awukakasindi ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu akakakuphilisi. Abanye ngeke vele abaphilise ngoba uyazi ukuthi ma usuphilile uzohambela kude naye okwelanga lasebusika. uPaul akazange amphilise, wathi uyamthobisa ngenxa yezambulo zakhe, wakhala uthi ngikhalile kathathu enkosini ingimukulile ingelosi kaSathane, kodwa ayizange isuswe, ivale isuswanga enyameni kwaze kwakhuluma uJesu wathi nginamandla ebuthakathaka. So akubona bonke abazophulukiswa, kodwa wena ozizwa ngathi uphulukisiwe hamba. Kodwa uma ufika futhi uthola ukuthi awuphulukisiwe qhubeka namaphilisi akho, awayisona isono. Noma-ke uma uzithathela wena isinqumo ukuthi awusawali uzoziphilela ngoJesu, okwakho-ke lokho. Kodwa nje mina angishongo ukuthi abantu abayeka amaphilisi. Hamba uye kudokotela wakho owathi uyagula akuhlole, mayesethi uphilile bese uyambonga uJesu ngoba usekuphilisile. Kodwa wazi ukuthi akazukusiphilisa sonke. Hhayi-ke asibongeke kakhulu. Ubumnandi lo mkhosi ngendlela emangalisayo. Ubumnandi lo mkhosi ngendlela omnandi ngayo ngathi umuntu angavela uqale phansi. Hhayi-ke asidlule. Bazalwane, iprogram esoqhubeka nayo ile besivele sikuyona. uNkulunkulu ufuna siqhubeke nezwi lakhe singaqali okusha. Niyakhumbula besikhulekela izinto eziwu-5. Okokuqala sikhulekela ukukhula kumoya, spiritual growth. Okwesibili sikhulekela ukukhula ekumazini ngoba siyadinga ukukhula ekumazini, spiritual knowledge. Okwesithathu sikhulekela ukuphenduka okusuka ngaphakathi, spiritual repentance, okuzoba umphumela we-physical repentance. Awukwazi ukuphenduka usindiswe kungaqalanga ngaphakathi. Okwesine besikhulekela ukungcweliswa ngezwi, sanctification by the word, because the word is the truth, ngoba izwi liyiqiniso. Number 5 sikhulekela ubunye kuKristu, unity in Christ. uNkulunkulu seconfirmile ukuthi sesinikile zonke lezi zinto, kodwa ukuze umuntu a-understand ukuthi unani yini ayiphethe nokuthi kade khulekela ini, sizoqhubeka nalamaphuzu. Sigcine-ke sikhuluma ngokuphenduka okusuka ngaphakathi, sizoqhubeka khona lapho-ke. Kodwa sesiphumile emkhosini, kodwa sizoqhubeka khona lapho-ke sicacisa ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Inkonzo lesithathe u6 days kusukela ngomsombuluko odlule kuze kube umgqibelo, ngoba izolo ngesonto besikhuluma ngemici emithathu. So siqhubeka-ke enkonzweni yangomgqibelo, kusho ukuthi inkonzo kanumber 7 sikhuluma ngokuphenduka okusuka ngaphakathi. Ngidizelelelani na ngoba kunabantu mhlawumbe asebejoyinile abazolahleka nje ukuthi kwenzakalani-ke manje, bazoyibamba endleleni. Labo bantu enibafakile bapheni bakithi inkonzo kuze ba-update-eke babone ukuthi kwenzakalani. Qhubeka uletha abantu, angibonge ngendlela emangalisayo, niyalalela mangicela. Sikwi-target yokuthi ushaye u-28 March sifikile ku-6,100. 6,100. Njengamanje sisalelwe about 200 osele sifike ku-6,100. So u-26 March so besiqeda unyaka ka4 ikhaya lezwi likhona. Kuyisifiso sami nje ukuthi sibe no-6,100. Kusho ukuthi-ke sidinga ukufika ku-1,000 siphinde sifike ku-6,200. Shaya umhla 26 March sesikhona. Isicelo nje hayi ukuthi masingafikanga lapho khona okuzobonakala nokuzofa, cha akukho. Kodwa nje isifiso sami nomkhuleko wami
kwangathi angashaya 26 March sifikile ku-6,200. Kusele-ke about 200 ngaphansana kancane nje ka-200. Kusho ukuthi kusele ngaphansana kancane senze u-100 ozosibeka ku-6,000. Bese kusala u-100 ozosibeka ku-6,100. Ngiyabonga uNkulunkulu abe nawe. Ngiyacela sikhuleke khona sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu, siqhubeke-ke nezwi lethu nasi nesikhathi sesibalekile. Kodwa bekufanele ngini-update, bekufanele futhi sisho ukuthi sesiphumile emkhosini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. UJesu Kristu UyiNkosi. Masiguqeke sikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Sibongile emkhulekweni wasekuseni. Sibongile Nkosi kakhulu senzele khona uthando sithande ngalo lungelinganiswe nalutho. Uthando oluvela ekhaya ezulwini luyisimangaliso, siyaphila ngalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sisize usipha amandla okukuthanda. Siyacela kube kanye nathi kule nkonzo nakule mizuzu esisele embalwa sisakhuluma ngokuphenduka okuvela ngaphakathi. Moya ongcwele zambule, khuluma. UJesu Kristu UyiNkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngiyacela sizofunda lona izwi elumgogodla kwi-spiritual repentance. Izenzo chapter 17 verse 29 no-30. Nobani no-31. Ake sifundeke. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezele kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Verse 31. Njengokuba umisile usuku azakwahlulela ngalizwe ngokulunga ngomuntu amisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Inkosi yethu uJesu Kristu loyo, siyabonga. Sizoya-ke la sidine sikhuluma khona abaseKorinte bokuqala chapter 7. Sifuna singene ku-verse 11. Kodwa ngiqale kuyena ku-verse 8. Nakuba nganidabukisa ngencwadi yami, angizisoli leyo ncwadi iyanidabukisa noma kwaba isikhathi nje. Manje verse 9. Manje ngiyathokoza kungengokuba nadabukiswa, kodwa ngokuba nadabukiswa kwaba ngokuphenduka, ngokuba nadabukiswa ngokukaNkulunkulu ukuze ningalahlekelwa lutho. Ngoba uma udabukiswa ngokukaNkulunkulu akukho okulahlekelayo. Kanti uma udabukiswa ngokomuntu ulahlekelwa izinto eziningi. Ngicela ukungangeni kuzona. Verse 10. Ngokuba ukudabuka ukuya ngokaNkulunkulu kuveza ukuphenduka. Angezisole ngakho umuntu, kube ngokusindiswa, kepha ukudabuka ukuya ngokwezwe kuveza ukufa. Verse number 11. Ngokuba bhekani, khona lokho kudabukiswa kwenu ngokukaNkulunkulu kwaveza kini ukukhuthala okungaka. Ukudabuka kuveza ukukhuthala. Kukhona abanye abafikelwe ukukhulu ukudabuka bekulo mkhosi. Bafikelwe yini? Ukukhuthala. Kumoya, angisho ukukhuthala, ukhuthale nje. Ukudabuka kukusondeza kuNkulunkulu. Ukudabuka kukwenza uphenduke. Ukudabuka kukwenza ukhuthale, umkhuthalele uNkulunkulu. Uthi ku-verse 11, ngokuba bhekani, khona lokho kudabukiswa kwenu ngokukaNkulunkulu kwaveza kini ukukhuthala okungaka. Yebo, nokuziphendulela, nokuthukuthela, nokwesaba, nokulangazela, nokushiseka, nokuphindisela. Kukho konke nazibonakalisa ukuthi nimhlophe kule ndaba. So ngamanye amagama uPawulu khona incwadi ayebhalile. Kule ncwadi kunalento ayeyisola ekhuluma ngayo. Okunye kwakho yilokho ku-chapter 5. Ekhuluma ngokuthi phakathi kwenu kunomuntu owenza ubufebe obungekho kwabezizwe. Uma uqhubeka umfunda waseKorinte uzothola nezinye izinto uPawulu ayeba rebuke ngazo, ayebasola ngazo.
Manje-ke uzobe eshilo lapha kuverse 8 ethi, nakuba nganidabukisa ngencwadi yami angizisoli, nakuba ngangizisola ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba isikhathi nje. Manje-ke lokhu kudabuka okwenzeka kubona kwabenza bakhuthala okokuqala lokho. Okwesibili baziphendulela, badinga ukuchaza ukuthi bona bamsulwa bamhlophe kangakanani, ukudabuka lokho. Baphinde bathukuthela, ukuthukuthela kamoya, bethukutheliswa into eyayenzeka ebandleni engalungile. Babambana, uma uqhubeka nawo chapter 5 uthi uPawuli, umoya wenu nomoya wami mawubambane sikhuleke. Lo wenze lento anikelwe kuSathane umzimba wakhe ukuze aphenduke umphefumulo wakhe, umoya wakhe usindiswe ngosuku lwenkosi. So uma umuntu edabuka khona ukuyisola ngesono. Uma umuntu edabukiswa isenzo esibi somuntu oyibiza ngomzalwane enza ukungcola, uyathukuthela abe nomoya kaNkulunkulu lo abanawo ufinyasi. uNkulunkulu esethe abahlukane nokuthandana nabantu bezizwe. The usuku umuntu wakwa-Israyeli wangena nowesifazane wabezizwe, ufinyasi wathatha umkhonto wombhokoda ngawo, sanqamuka isifo kwa-Israyeli. Wathukuthela, lokhu kuthukuthela okwamukelekile okubizwa ngomhawu kaNkulunkulu. uNkulunkulu unomhawu, umoya ongcwele unomhawu. Akathandi ukuhlala kumuntu owenza izono. Cha, umoya ongcwele unomhawu. Akathandi ukuhlala lapho engahlonishwa khona. Akathandi ukuhlala lapho esherishwa khona nabanye abantu. So yilokhu kuthukuthela. Uma udabuka kuvela lokhu kuthukuthela, kuvela ukuziphendulela, kuvele nokwesaba. Kodwa uNkulunkulu wami uthini esezulwini? Uma esabe kakhulu, kodwa uNkulunkulu wami uthini ngalento? Umphumela wokudabuka bese uveza ukulangazela, ulangazela ukwenza kahle, ushiseke ukwenza kahle, ushiseke nokuphindisela okuhle uphindisela okubi ngokuhle. Kwenza ushisekele ukuphindisela okubi ngokuhle. Bese lithi kukho konke nazibonakalisa ukuthi nimhlophe kule ndawo. Nimhlophe kusho ukuthi beningayazi. Lo muntu owenza lo monakalo ebandleni beningamazi, nabonakalisa ukuthi nimhlophe. Ilokho kuphenduka okufuna uNkulunkulu. Ilokho kudabuka okufuna uNkulunkulu. Hayi, asibambe la. Isikhathi sesihambile bangcwele. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu abe nawe, masiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga, siyakudumisa nangayo le nkonzo, siyabonga. Sisize Nkosi, sifunda ukudabuka ngendlela efanele ngoba usithembisile ukuthi uyosesula inyembezi masifike ekhaya. Yini pho singaba namahloni ngayo ekukhaleni sikufuna, ngoba nomoya ongcwele uyabubula sibubulele. Siyabonga uNkulunkulu wethu, busisa yilo naloyo umqinise endleleni. Abaphathwa izisu ngenxa yokudla baphilise Nkosi. Abaphathwa izinto ezithize bephuma kulo mkhosi babiyele ubagcine. Balondoloze ngezwi lakho, amaHubo 139 verse 5. UJesu Kristu yiNkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Iba nosuku oluhle. UJesu Kristu yiNkosi.